Sezitholakele izidumbu zabantu abathathu abebesebhanoyini eliphahlazeke maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal. Abebekulendizwa bekungumshayeli webhanoyi obesafunda uNqobile Biyela oneminyaka engama-23 ubudala kanye nabagibeli ababili. Leli bhanoyi elincane linyamalale liqeda nje ukusuka esikhumulweni saseVirginia eThekwini izolo ntambama libheke eMnambithi, kepha alizange lifike khona njengoba ligcine ukubonakala ngobuchwepheshe obelusa ukundiza kwamabhanoyi lindiza phezu kwaseMnambithi. Amaphoyisa kanye nesikhungo e-South African Civil Aviation Authority sebeqale uphenyo ukuthola imbangela yale ngozi. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal udlulisa amazwi enduduzo emndenini yabashonile. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma usezwakalise amazwi enduduzo wadlulisa ewayisa emndenini walabo abasishiyile emhlabeni ngenxa yengozi le yebhanoyi eliduke izolo njengoba ke kuvela ukuthi belisuka laphana eVirginia Airport. Ekuseni-ke namhlanje ungqongqoshe ube sesinikeza imandate yokuthi asixhumane kanye ne-Aeronautical Risk Coordination Center, ama-officials akhona sixhumanile no-CRAC okuyibona besisebenza nabo kusukela ekuseni la ekutheke ukuhamba kwesikhathi kuthe emini kwabe sikuyavela ukuthi-ke isitholakele i-aircraft le ebicrashile ngebhadi-ke ngokwembiko ekhishwe i-Aeronautical Risk Coordination Center laba bebephakathi endizeni basishiyile emhlabeni.